You know what you do with your boy? Take a big boy and turn against them I'm back in the street like my name says. Today we are out here, we are about to do an interview. The hot man already explained everything to me. So I want him to explain the same thing to you sitting at home so that me and you we can be on the same page. Page 7. Guys, I really appreciate the love and the support. I always say that because I don't take it lightly. We try by level means to make sure that we give you subtitles and all those things, you know. Sometimes it's not easy, but we are trying. You see me and my bouncer, we are out here doing God's work, fixing the count more than ANC. Things are hot now. I'm fresh. I'm Bena trapeze yonke nomuntu ndimtholi so benifuna yaninsize nini yabo ukuthi simthole kahle kahle animazi ukuthi uhlala kuphi manje yabo ngiyamthanda lo muntu lona benihlala naye lo muntu uhlala phofu nihlala naye nempahla zakhe zisekhona lapha kumendlini inkingi iwani uvele wahamba nje animazi sintsambile awazi ukuthi angimazi ukuthi wahamba tu yabo but in 3 days or 3 days to 2 days engasabuyi la endlini. Okay, so manje uthi usalwa mchithela have you ever cheated on her? Hanzana ke namchithela senze wena ushaya loyalty uloyal ukuthi loyal la kuwe zanga ke ungayenzani if ungafenda wathi ukuthi uyokuchithela lo mbethi ngizocela ukukhulumisana naye mina sihlale phansi sibuyelane sibe right otherwise mina ngisamthanda umama umntanami inkinga kodwa that's why ngiyamthanda angenzele ndimiyeke nje noma kanjalo. Okay, but man asamika sure ukuthi sishaya izinto eziright yaba so wena ungawari hlala phansi urelaxe ubopha iphondo thina sabuya kuwe nge-evidence ngeyonke into sibona ukuthi kwenzakala akunankinga kodwa awube right ngajabulela lo nto leyo. Yeah guys, he already explained everything. I hope we understand each other. I hope me and you we are on the same page. I hope you guys you are subscribing. I hope you are not watching this video without subscribing. I hope you are not watching this video without liking and sharing it with your friend, your family, and yeah, everyone. I know it's been a while since we dropped something, but yeah, we're gonna try by all means to make sure that we bring something to your table, to your TV screen. Thank you, subscribe, like, share from me and the bouncer, cameraman, and everyone. All we can say is thank you. Issue. This guy. Issue. You know what to do with this? Your boy take a big boy and turn against I'm back in the street like my name says. I'm rolling with the bouncer. The guy, the strongest man in the universe. And I'm with the guy who wrote to the show. Skipper and hot man, usakhala namanje. Sakhala indaba yisho umuntu wamandibhayizisa. 2 days to 3 days ngasambona. 2 days to 3 days ungasambona. Cabanga bro wami. Manje wenza njani ngoba it's cold man, wenza kanjani? Ngilala ndiwani ngakhaza ngaka. Cabanga for manje. Iokapi street. Angani khona ukungisiza vele kanti nindenzele iplan ngenisize nje yabo. Okay, yazi kwenzakalani mfethu hot man. Umuntu wakho uyakuchithela wona. I'm not gonna even waste time because abantu laba ngene ngaphakathi. So angazi ukuthi my source yenza kanjani. Ufuna umbona for real or is ngathi ngakunibonisa yazi ngikhalela ngithi ubonise efonini first then uzangitshela ukuthi yo nguwe straight manje ngamthola because animazi manje ukuthi awumazi nginganisiza nje yamazi but lo mjida ushaya inyama something like that yamazi umjida ngathi njwayele ukumbona ngale chisa nyama mara mazi anasho kahle ukuthi uye yabo. Okay, so ushaya chisa nyama lo mjida so manje wena uthenza kanjani isikhatha amakamera ngize ne bouncer everything ready singangena manje sibabone or sihambe siyogija mfethu wona sikhathi siyeke sambe sibabone angeke uhle mafika la ngifuna ukumbona nje mina ngithanda izinto zo that's what I'm saying ngifuna ukukhuluma sisolve kahle le ndaba ngizokhuluma naye just ngifuna ukumantshela ukuthi uyanishiya ukuthi uyabona why angenza so ukuthi angisebenze okanye bouncer lithe wena they hate and say we went and changed. Why stay the same? You must be blinded by the lights. You must be blinded by the lights. Marumilo, vele seyehlala emarumilo umuntu lo. Ungapha iziswa. Eish. Bando.
mara sithanda sami mfethu kusakalani mjwayela kabi mara wena mfethu kanti hayi mina wani ngizaso wena mfethu wena mfethu ungenza so ungenza so Ngapha ini kwenzakalani ke? mfethu kanti wayenza so umngane wakho mara uhleli naye endlini mfethu umngane wakho kanjani Umngane wakho uhleli endlini Umngane wami kwenzeka ine. Baba kusendlini yami. Wow. So wena umngane wakho Kusendlini yami baba. Kusendlini yami baba. Baba kusendlini yami. Baba kusendlini yami baba. Ungandisoka. kwenza kanjani? Asenzile Uyakubona ejishela. Ngibona ku ngisebenza khona ngisebenza ngabantu lo muntu bezothenga inyama baba. Bezothenga inyama kumngani yebo. Jonga naye nesosi yabo. Naye nesosi. Yebo. Manje ama airtime kwenzakalani? Ngiyaricharge. Baba. Ngisebenza ngabantu mina. Sebenza ngabantu. Angikushiyi. Sebenza ngabantu. Baba. Man nisivalele roomini. Uyabona ungafuna ngikhiphe lento lapha kwembhede manje kuseroomini yami la. Kuseroomini yami la. Baba ungijwayelekanga. Lo muntu lo listen. Lo Yes. muntu 3 years yonke bajola. 3 years. 3 years. Serious. mara sithanda sami ungenza so Bajola. Beningazi mina So mfowethu. what man yakha? Oni bangani? Beningazi uThomo wami. Okay, we will come to the friendship. uThomo wami lo. ukuthi manje mina ngisebenzi mina uThomo wami lo. ungenza so Yebo, uThomo wami lo. Hamba kanjani? Uvala uThomo. ukhona wow songenza so mfethu Nangu omunye futhi umuntu wakho nalo ongenamnyama. Ubani lo? Ubani lo? Angimazi lo ongenayo emnyango umngane So, wami. kanti wena mfethu wena so wonke umuntu umngane wakho wena. uyajola kahle Wonke umuntu ngihleli nawe 3 years. Wenzokujolela ngoku. mara mfethu unganenzi Mara why uhlele ebhedini lo? Ebefuna inyama, uzothenga inyama lo muntu lo. mayithenga inyama kusho ukuthi wena Uzothenga inyama lo muntu. Phuma la ngimi inyama. Phuma la. No, asikhulumi. Phuma la. Iroom yami, phuma. You understand what I'm saying? Iroom yami baba, phuma. Iroom yami. What asikhulumi? Sisolva. Makamela. No, Angangeni. Yeba ungangeni mara. Iroom yami. Lento seswa. Ambani naye, ambani. Hotman. seniyajola ngijola la endlini yami mfethu Anjole naye, uThomo wami lo. Ngithengisa inyama, jobe ndothenga isosi manje mfowethu. nifuna Nayi manje isosi. Why nise roomini? Uzothenga inyama, Trust kanjani inyama. Yebaba. Phuma la endlini yami. Masibani zolwe kahle. Guys. Yebo baba. Awaza niyeza abantu awata ish barabathu barovitsi. Yes. Masikhulumi. Yeah, phuma. No, mbali. Sala phansi. Sala phansi. Wow, Hotman wena nama sauce. Masikhulumi. Wow, nice. Sikhuluma. wena mfethu wena awusantsheni awusantsheni mfethu ukuthi ujola nosihle Hola lo. Yes, yo. Joyela kabi. Wena sathi joyela nesozo yabona. Ukuthi vele nikushaya. Joyela kabi. Wena mfethu wena. Just so. Wow, ngenza kabuhlungu. Uyachithela khona umuntu. Ubo. Wow, ngenza so. Olujwayela kabi. Ngiyekele makasele apha. Mina ngifuna understand. Wena mfethu mara wow ngenza so. Washo manje uchuza ke uthanda abantu ushini na.
ngicacisele ukuthi uthanda abantu between mina Ngithanda nawe. wena sithanda sami angekhe ngikujolele. Ufunani manje thina? Manje ufunani thina? Bengiyothenga inyama. Uthenga inyama endlini yakhe. It's been 3 days ngasakuboni since yothenga inyama on that day. Wena sami ngijela kahle, ngijela nomfazi. Yeba, uqhamuka uzokuyeka manje. Ngicela uzokuyeka. Bazohamba nabantu laba, sazokubamba. Bazohamba nabantu laba, sazokubamba sasa. Sazokushaya mfethu. Uyabona ukuthi wenzeni? Yeba. Sazokushaya. Yeba. Fatma ungali. Yabona mara mfethu. Yabona. Mame, stop. Bona. Oh. Asimuntu wami. Mfazi wami lo. Ngalobola mfana la ngakhipha imali. Ngalobola mfazi wami lo. My sister. Njengoba ungijwayela kabi. Mamelani. Mina ngisamthanda mfana. Ngifuna ube nginomlahle nabo. Oh, mina ngifuna ukuthi ube honest so that we can fix this. Angeke siyifix ungabe honest. Samona wongenza. Yeba. Wongenza. Yebona. Ngimthole roomini mos. That's what you believe. This guy. Guys. Khona lo muntu lo ngiyamthanda lo but iwe angenza ngasona angazi ukuthi ngokuthi yolanda inkomo zami ekibore ngithina ngazi yabo ene lonzo mshaya okhuze le ndoda yakho uyithathe benshaya Why wanna fight me now? What's that? What did I do to this guy? Guys. Well, let's talk so we can fix it. Mina ngifuna ukuthi wena ube honest. Ngifuna fix it. Akhanda lungisayo apha. because manje Akhanda lungisayo apha andijoli naye la kufana nomngani wami. mara wawenza so mara Yenza kanjani? ngithole roomini noyithu Userumini na. Intoni yabonga manhleni naye. Whoa. wena zokushaya wena uyangazi kama nambungozi mina mfana zokushaya mina mfana ngiyabona wena mjayela mfazi wami wena ujayela kabi Mamela skulu. Yebaba. Eto. Bo. Emata. Mhlwele so mata. Yaba yazi wena into engayifuni yabona ungenza kanjani yabona manje if bengafonelanga labantu lapho uthi izindaba engendazi ukuthi wena benzo uzohlezi udlala ngamosa just mara ungenza so mara mfethu cabanga mfethu olalong mfethu uzongenza so ngikuthanda kanjena mina ngihliziyo yami yonke ngizokuthola solele nomuntu manje endlini cabanga mfethu angilelanga nawe. wenzeni Sihle. ngibeke nama airtime kumnandi mos Angithi ngiyakutshela ukuthi la muntu usebenza eshisa nyama. Bengorder inyama kuyo. ngiyasho ukuthi manje umfana lo ngijwayele ukumbona manje lapha eshisa nama Umama uchuza abantu wathi wakhe nami. Uyachuza manje. Hayi Choose inzima a man. angishuzi umuntu because mina John nawe singabangani. Ngishuza yena. Awutshoni nami. Hayi. Awusatshoni nami manje. Awusatshoni nami mfana ngokujwayela kahle mfana ngiyabona akuzokuzokuza manje ukuthi uyajona ujwayela kahle mfana ngizokubamba Uyangiphika manje. Uyangiphika manje. ulandela inkabi Uyangiphika manje. Uyangiphika manje. Angazi. Empethe noma ufuna irumini yami. Inyama la rumini, kazombethe. Inyama ikhona la rumini yami. wena mfana usile ujwayela kwazi wami Or which meat are you buying? Which one? Wena awujwayele kabi wena. mfana wena mfazi wami uthini wena Awujwayele kabi wena. Now we know sazobamba zokulandela inkabi zokulandela inkabi zokulandela inkabi wena zokulandela inkabi zami lesijwayela kabi wena zokulandela inkabi Sundi baba. awufuni.
Sundibamba. Ikhona endidibanisa nawe. Ayikho into endidibanisa nawe. Andisakufuni. Wena mfethu webaba. Ngiyakhuluma manje ngikubona utshwayela ngawo usangifuni. Andisakufuni. Yebaba. Wena uzokhashela. Ungijwayele ngawo. Uzokhashela wena. Khala phansi sikhuluma. Ungijwayele wena Umfazi wami. siyajola lo muntu lo. Lokopana kaye lo wena. Kuna mina. Lokopana kona mina. Andijoli nawe. Awusangifuni. Andijoli nawe futhi andisakufuni. Inyama yami loyigamana lapha. Ndinikwa Utshwayela ngawo wena. Siyajola ma. Andijoli nawe. Sister, wamchithela. Ujafika akasebenzi. Akasebenzi. Wow. Mina ngiyapanda ngimnikane umuntu lo. Wena ngiyapanda inyama akasebenzi. Just because akasebenzi. Joga sayikani ukuthi yimi. Yimno. Imali yami le. Wena So wena uthini manje? Usakufuni. Zoyikhatha manje ngisakufuni. Ngisakufuni. Phume kimi. Wena ungangene ngomnyaka. Wena utshwayela ngawo. Ngicela ngahleka ukuthi mana ka wrong la mfethu. Ukuthi manje beka. Akasebenzi umuntu bayimi nomuntu. Ngiya understand. Manje consent imedi yakhe. You understand what I'm saying? So ungamlwisi kodwa manje. Lesindi sozolwisa indoda yami kwethu. Imali yami le. Sundibamba. Mina ngisamthanda. Hamba naye baba. Ngisamthanda. Hamba naye sanifuni yezo ungijwayele. Mina ngisamthanda mfazi wami. Njengoba unjwayela abantu zobiza inkabi zami nazokubamba inkabi zami. Ziyazi inkabi zami mfana wami. Nadi into layikani ngizosuse yazi nadi layikani. Ufaka yonke. Yibo imali yami. Wena ungazi ukuthi une out. Ngijidela ngizofuni yazi. Bonga. Yabona manje usebenza manje yazi. Uzolala ungadlanga wena namhlanje. Usebenza manje yazwa. Siyakulala ngenyama yakho. Ya, ngizokufuna yazi. Ipengisosi yami nayo sithu la masosi. Imali yami yonke. Yazi. Baba ngizokufuna. Imali yami yonke. Mbani. Ngiyasangena. Mbambi uyajola. Le nto ndiyenziswa sisi endifuna uzama imali yoba ndiyenzile andithi akasebenzi andinam andisebenzi. Ungenze kanjalo ngokuthi manje mina ngisebenzi. Why wena ulaya? Why you lying uthi wena? Songaze ungenze so mara ngokuthi Problem bengafuna umdisappoint bengafuna umphoxa because ngiyamthanda. Mara manje why did you lie? Uthi wena umflow yamkanana. Bengafuna ngapho wena uyazi ukuthi mara waungenza so mara mfethu. Ekubeni uyazi ukuthi why mara mfethu. Ndiyaxolisa mina nami ngeseyonhloso yami. Awuntshene mfethu uyamthanda kanye ithi into yakho Andimthandi bendizama basibe nemali yotya endlini. Uzama imali. Okusho ukuthi mina ngiyehluleka mina Awehluleki angithi awusebenzi. Kodwa sithandazana Tell because asebenzi. Hlungu lento engenza yona. Benga-understand. Ngisho ukuthi wena uthanda imali yami, ungithanda manje Ayikho njalo. Angi-understand kahle kahle ukuthi ngizoyibeka kanjani. Ayikho njalo. Ontsheni yini kanti inkinga? Kwenzekeni vele? Akho ngxaki, akho nkinga apha. Akho nkinga apha. Mara why masito Amachita ndiyabulela ngokuthi ningincede ngokuthi ndithole intombi yami ukuthi la ihlala khona. Umfazi wami kahle kahle yabo. Senza mbiza ngentombi ngokuthi vele. So manje mina Sheko sami wami ukwazi kusana ukuthi from here nenza kanjani. Yes. What's the line of march? But mina thina sami Into sakuthanda. sizoyenza ngokulungisa into yethu. Ibe right. Andisaphinde ngijolele. Zoyilungisa. Because mina ngisamthemba masiyilungise mfethu yami nawe. But wenze sure ukuthi kokugcina ngaphinde ngezwe ukuthi kusona so ngiyakuhambisa la emhlabeni. Heba. Ngiyakuhambisa. Wenze njalo khona. Machita, ndiyabulela mana lento nindenzele yona yabo. So Ukuthi manje ngithole umfazi uhamba wami. naye.
manje hayi ngihamba naye phela ngeke ngikhona ukumshiya la sister nizoba right nizoba safe ewe sizoba right ushosho dishosho hayi ngihamba naye if utho kanjalo then it means hot man Ngiyabulela. ayina stress Sithando sami. ngizakhuluma yo guys it was not easy man, I'm not gonna lie. Tried our level best, but I think everything went accordingly. So if you're watching this, I appreciate the love and the support. So today we are in Tembisa. I'm going to subscribe, like, share, and do all these things.